Thokozani, thokozani emakhosini. Thokoza. Ake ngikhulume nani namuhla. Ake ngikhulume nawe mntana emadloti, wena mntana etithunywa, wena mntana waNkulunkulu. Bathi ake ngikubude namuhla ukuthi wahlupheka kangaka yini ngawe? Bathi wahlupheka kangaka yini ngawe? Wahlupheka kangaka thina sikhona. Wahlupheka kangaka sakukhomba ukuthi fanele uyephi. Sesabuya kuwe more than 3 times. Sesabuya kuwe more than 7 times. Zama ukukukhomba ukuthi hamba laphaya utokhona ukuthi uphile. Zama ukukukhomba ukuthini, hamba laphaya amafinda tochacheka. Mara wena ngekuhlakanipha kwakho, wena ngekutitshela kwakho, wena ngekutiphakamisa kwakho, wena ngokutifanisa njengalabanye bantu, awuzange walalela. Awuzange walalela, wahlupheka kangaka namuhla kwende njani? Wahlupheka kangaka namuhla sikhona. Sakuthumela laphayana kuze ukuthi khona amafindo leto khona kuchacheka kuze sikhona ukuthi sichumane nawe. Wahlupheka kangaka sakukhomba ukuthini? Thatha leya uthathe nalokuya uhlanganise unathe usebenze. Mara wena awuzange walalela. Wahlupheka kangaka thina sikhona. Wahlupheka kangaka yini na? Wahlupheka kangaka kwende njani? Bathi akohlale phasi utibudisise ukuthi wahlupheka kangaka yini, ungenephi, uphumephi, uhambe njani nendlela, indzaba ungakalalelanga. Buyela emuva, buyela emuva, buyela emuva.